uNkulunkulu makakulonde, kubusise, vula amasango empumelelo. Yonke into oyithintayo ngezakhe izandla iphenduke nje ibe yigolide. Thola kucaciseleka, thola ukuphenduleka. Nazi impendulo esisiphethe. Igama kuPastor Oningi Monama Nthabiseng Ndisanibona. Ngicela ukuze uphupha amagundwane amaningi ekamelweni phansi naphezulu. So kafushane siyenze kanjena lento. Uma uphupha la ubona amagundwane amaningi futhi egcwele indlu, lolu phawu olungachazela ukuthi uzungezwe abangani abaningi noma uzungezwe abantu abaningi ojwayele nabo abangalungile futhi abangamaxoki. Okwesibili esingakubalula futhi ukuthi uma uphupha nje ubona amagundane amaningi futhi egcwele indlu, uphawu lolu olungabe lichaze ukuthi mhlawumbe umuntu nje okhungethwe yinkinga eningi-ke futhi okhungethwe yinkinga ezingaphezulu kwamandla akho, uyabona. Okwesithathu ukuthi uma uphupha la ubona amagundane amaningi futhi egcwele indlu, uphawu lungabuye luveze la ukuthi kumele uqaphele ngoba-ke kunamasela, amaxoki noma amaqola azokugebenga akushiye ungenalutho nje empilweni. Kungenzeka abantu abakuzungelezile njengamanje okungabangani bakho, abantu abakucuthayo, abantu nje abathathayo, abantu abanga-invest empilweni yakho kodwa basithathela ukuze kuzuze bona through you, bayakuyuza, bayakusebenzisa ukuze kuphumelele bona empilweni, yabona. Asivale ngokuthi kepha-ke uma uphupha mhlobo bugondwana amancane egcwele indlu futhi, lolu phawu ngabe lukwexwayisa ukuthi-ke lindela-ke la ukuthi zingase mhlawumbe zande futhi isikhule mhlawumbe iy'nkinga zakho ezikukhungethe mhlawumbe empilweni uma kungekho okwenzayo ukuyixazulula. Usho ukuthi-ke uma kunenkinga obhekene nazo njengamanje kufanele usukume uyixazulule ngoba ngale kwaloko zizokwanda, zizokhula lezo nkinga lezo empilweni, zigcine sezingaphezulu kwamandla akho-ke. So siyabonga kakhulu nje uNkulunkulu-ke engathi ngakulonda ekubusise. Bese-ke ucofa-ke laphana-ke u-like kule video le, bese kuyobheka amanye amavidiyo esizele isikhathi esendlule amaningi kakhulu nakhona ukuze impendulo eyikhona esinokukholelwa ukuthi nawo zingakusiza zikunikeze-ke laphana impendulo osuke uyifuna. May God bless you, may God be with you, may God increase whatever onayo empilweni yabo.